Sanibona. Hlobo la. Angile. Akuliwe la. Wethu kuyaliwa ngabe senilele phansi. Ubalofu yaqala uSney. Ubalofu yaqala nawo bonke lapha mina. Ninjani bodadewethu, ninjani insizwa zakithi? Odade nensizwa ninjani? Lana ufuna ukuthi niphathe kahle kule mpela sonto siyakuyona. Ufuna nje ukuthi niphathe kahle kule mpela sonto siyakuyona. Nonke nale genge le genge medical aid. Niphathe kahle nani le genge yazi phela nini buyinishise le ntweni le ezenzo zamadolobheni lento medical aid laba banishise. Umuntu avela kakhuluma ukuthanda kwakhe nje. Ngoba egabe uthi ngisho ngamshaya. Olandwa ambulance. Ale kutwa amanesi yakutwa amanesi. Ngabani uthini lo don't text and drive ukutext lento engenza la ukutext yona kona kutext lokho. Lento engenza la ikona kutext lokho. Uye ukutext lokho. Lesilungisene siyekeni sibe senhlule lesilungisene siyekeni. Uthi don't text and drive ukutext lokho. Andinafundana esikoleni nini. Thina-ke angifundi into ebheke eceleni yonke umuntu ethatha into imhluthu inhliziyo lento le inhliziyo bese ibheke eceleni bese kuthiwa into amazulu ayashaya. Ngoba phela manje thina singashaya umuntu silungisise lo mbhemi lobhala into ebhala uthi lento ayicabanganga lento ayibhala la lento uvela wabhala nje ufike lo mcabango nje wavela wabhala la wafuhluza akangasula futhi naye qede wenza leyo nto. Ingakho thina umuntu osimshaya futhi umuntu yabona ushaya awubulawa uyakhiwa ufuna ulibonga lelo thuba ushawe ulibonga lelo thuba ngoba lapho uyakhiwa uyalungisa uyabona uthola ithuba lutulungisa abukho ubuta obenzakala na ushayiwe moshaye usuku ugwegwile nje bese ushawa wathi umunye yena makuhleliwe akathanda ukuthi agcono ngoba unesandla esilula. Zonke le nkulumo lezi nikhuluma le ndawo zenhlala kuzona lapha legenge nama medical aid Florida la nihlala khona ngikhuluma yonke umbhedo lenibhubhudle bese nifika la nihleli nathi nokhuba lo mbhedo le wathi umuntu akafuna ukuthi adelele yena nakungcwekwa insizwa idlala la udafuna ngoba unesandla esilula. Sambuza athi no uthi unesandla esilula uqonda ukuthi uyantshontsha. Njengoba uthi unesandla esilula uqonda ukuthi wena uyantshontsha. Ngoba phela ngeke ukuthi uqonda ukuthi uyashaya. Ngeke ukuthi nawuthi unesandla esilula mhlawumbe usheshe ushaye ngeke uyisho leyo nto kuthina. Shuthi wena lesixwayiso lento ukhipha isixwayiso sokuthi sigada amafoni ethu ngoba wena uyantshontsha unesandla esilula. Hayi lento lesicabanga ukuthi uyayisho. Leyo sicabanga ukuthi uyayisho. Nawuthi unesandla esilula masibheke leso sandla sakho. Thina selusa thina. Ayeke ithi uzekhona ngasekhaya mina. Ngimekhamo utubala ubheka isigcino lo okangcobo. Uthi umuphi ngithi lo. To lo hamba naye ngithi lo umfokanzama lo yilo. Wonke umuntu unengozi yakhe lekhaya. Naba besho lawo awu uhlobo semzele emsaka bathi umuphi uhlobo bathi yena lo akhombe la ekhanda. Salishaya ekhanda silihlikize thina ubulawa namanje sazwana siyathintana nesakhane siyinsizwa lapha nalapha. Kuze nakuthiwa khona insizwa ngeke kube yithina futhi sivoko ovivi. Soyimbela umgodi la yola khona egodini la yombe wayithina ekseni ngoba na siyazana nanithintana niphinde futhi niye ukuhlonipana nihlonipana nomphela lo manje la legengeni yama medical aid la namakhanda abushelelezi la khanda abushelelezi nami nogunda lento enigundayo lento enigunda umuntu agunde ngo200 athi ugunda impunculo kuthiwa yini lento ososi Shiscope athi umuntu ugunde shiscope ngenalutho eclean akukhongozi ngisho nento eyodwa lento le umbhedo ileke ngebanjwe inkunzi lento umuntu wathi ubanjwe inkunzi awu
to bebephethe nathi bebephethe imese awu etwa crime afika ahlaselwe hoskotheni nje abathathu bamphuca yonke into bese tubanjwe inkunzi ubantu abantu abathathu inkunzi bathathu bephethe imese ngithi labantu bebeyifihle lemkhonto yamoka bungayiboni imkhonto thake yona imkhonto yini to imese ngithi bebathi baphethe imese bebathathu bakubamba athi ngithi umsuthu yini wena ungabantu abantu abathathu inkunzi bakubamba inkunzi wena umZulu kanjani baqala labo bantu yeke ngele kutama ulimala uveze lesiqephezana lapha la bantu o discover bayokhokhela yonke into uyaphila kuhamba udelela ke la ngesimango sokuthi wona medical aid kanti uthotha ukhanukele nje ukhanukela ukuyothi ndo nurse lapha esibhedlela kuluma isilungu laphathwa tune trauma atwa ufuna umuntu okululeka ngomqondo ufuna ululeka ngomqondo thina sikululeka ngokwenduku thina sikululeka ngokwesibhaqo ululeka ngenduku futhi moluleka ngenduku futhi thina labantu ababizwa athi bakululeka ngomqondo bahlala nawe phansi nixoxisana ayikho into engqondweni lapha induku uyishala yona ingqondo phela ingqondo ushaya ingqondo ingqondo ushaya yona ingqondo uyiqe uyilungisa ingqondo lento abathi ukucalibrator yazi ukucalibrator secalibrate ikhanda ngenduku sicalibrate ngenduku ngoba ushaya endaweni yodwa abili ushaya ngapha bese ushaya ngapha uze kude ube khona ibalance noma ubuzo umuntu uthi ulimelephi omngalana uyabona nalomngalana uyabona ukulimelephi ungaze fanele uphendule uthi angilimele ngapha nalo wathi ulimele ngapha lo uphendule cha sekushaya amacala amabili ngokulingana lo ngala ubona ingozi yakhe nalo ngala abona ingozi yakhe awubulawa uyalungiswa muku umuntu obulalayo la uyalungiswa uzobuza kuthiwa uyafuna na ukuvula icala kusho wena kuqala uthi cha sokushaya nje sikushaya hayi uthi sakuhlanganyela sakushaya nje futhi uze usikudide kahle sifuna engathi singabe u4 sikushaya uze njalo mobulu uxoxa le ndaba uthunikale babekubuza abaphoyisa bangaki labantu abakushayile yabona umlomo umuvuvukela umlomo la awukwazi ukuthi 4 ngoba uyathunikala abusasho nje usathi uyathunikala amazinyo la kuthunukela endebeni la uvuvukela khona tusho abantu abangaka abantu abo4 uthunikala ugcina uthi tusho abantu abo tabangaka lento abakushaya uthi Wani ufunda kuwa usala la ekhanda la into la usho abantu aba Selishaya impela thina ekhanda kwaZulu thina. Selishaya impela nje ekhanda kwaZulu. Ababuze bonke abasuthi basuka le amaXhosa amavenda bazosebenzela kwaZulu Natal bahlonipha labo bantu la bahlonipha kabi labo bantu ngeke uzwe ngisho behamba bodwa ubutoto omunye umsuthu lomunye umsuthu bahamba bodwa eThekwini fike bekhuluma isiZulu noma bengasazi kahle kodwa bazama bakhuluma isiZulu bobabili ngoba la ngeke uthola abantu behambela nje betenda nje betenda bekhuluma isiZulu la ngobani bathini ngathi labo bantu labo abala shule isimanga sokuthi nje bekhuluma abantu abakhulumayo isimanga sokuthi shothi abafundi sizwe shothina ngoba asizwe vele bathini shothi fanele vele sigadle kuqala vele sigadle nje kuqala besaqala bekhuluma lentaba white king vele ugadle wena uthi wenzele ukuthi nakuthi bakhuluma ngawe bayithole into abayifunayo khona nomunye umbhemu sasibanga naye itoho la naye umeselana sibamba naye itoho angivuka ekseni njalo emsakazo umshona ke naseZimbabwe ngemsakazo empama mathini ngishayelana
angikwazi ukuthi uzokwenzani ilanga liyaqala namhlanje ngeke ngile ngijahana nawe mangizothi usuwenza ukuthi ngicela ngikushaya usalapha phambi kwami ukambe uyayenza leyo nto leyo sengushayele vele umuntu omshona ufuna umshaya uma ungazi umshayelani uyazi yena umshaya ngempama nomshaya ngempama uma ungazi umshayelani uyazi uzwa ngathi noma umshaya umuntu mfa athi ushayelani bese uzwa ngathi for sure uyazi into yenzeni lo dlama siliphakamisa udlame kodwa lento yokululeka abantu ngengqondo lento yokululeka abantu ngengqondo yona impela sephakamisa leyo la kwaZulu futhi laba abalalele lento lenkulumo yami abayilalele bese Goli la abathwani ze beach abathwani ze kwe July lento July handicap yabona na wabona ibhote elithi welcome to KwaZulu Natal ulungise lento leyo uchopheni ulungise ubuchopho uma libona nebhote lathi welcome to KwaZulu Natal leyo nkulumo ayisho ukuthi siyakwamukela KwaZulu Natal ithi lungisa ikhanda lakho andubungenela ngaphakathi nasungenela ngaphakathi lana sama ngendlela yodwa la sama inhlonipho nje kuphela maye kwehlula inhlonipho kulungile so ngoba lento lamakhatheni imali ayibuyi imali nangalisebenzisa ngekhadi lekhadi le medical aid thina siyakusiza ukuthi ungakhokhela mahala futhi le makhadela nawabeka obala anowabeka obala makhadela kakhulukazi nawuthi nebeach neyobhuda anifaka into enamaphakethe la lenishiya amakhadi emotweni naso ukushaya thina imoto yakhe yakudukela ungazi ukuthi iphi imoto wabona imoto ebovusho phakathi manje leyo nto leyo fanele iqaphele leyo nto lamazulu aseGoli lawa ayikho indaweni namazulu aseGoli umzulu uthi ubanjwe inkunzi ubanjwe inkunzi usikhotheni abazacile ababhema lento ababhemayo lento bakubambe wena bebhema liyanto bewiki bethi babancane bathi bakuthuke bakuphuca ifoni bakuphuca into angikhodwa ngiyekhaya mina manginjalo angiphinde ngikhodwe ngiyekhaya ngavele ngihlala khona emgaqweni akungilungele nje ukuhlala ekhaya ngithi ngawashopha isibongo ngibanjwa amaphara inkunzi lento ezizacile lezi into ngayiphephethe uthi uyiphephethe ndiwe ife niboyilungisa ingqondo yenu neza KwaZulu la KwaZulu false asiyezi into ebheke eceleni la KwaZulu ngihamba ufike lo uthanda khona nje ebheke eceleni asithanda futhi yabona le nkulumo angikwazi ukisho kahle la ngoba lento iyaqopha lento leyo nithathile isiba einkundleni zokuxhumana bese ngifaka ngibe nenkinga la ngiphelele iphalishi uthi uhlopho wathi kodwa bakhona nje abanye esibahalelayo la KwaZulu bakhona abanye esibahalelayo la KwaZulu lesingabathinta kunako izwe lisagonqileke sanda kukhothanyelwa isilo owangezwe lakhe manje lento asikwazi ukuthi sikhulume kahle ngoba sasesimeni sokuzila kule nyanga ezintathu ngoba eshile uNdunankulu umntwana waphinda ngene manje sathula sibheke laba sobathini laba kodwa kuyakhona yento eyangike ukubamba amatoko lento mina njengoba nibona ngithanda ukukhuluma nje hayi ngoba ngithanda ukukhuluma mina ngaphoqwa indawo engakhulela kuyona uthi ngithanda ukukhuluma mina ngakhulela eMlazi ngekhathi zethu sakhula kwakufanele ubamba amatoho manje mina itoho lami ngeshwa lento le ama-shutdown kaBeacon yawazi kaBeacon kwakhe wakhona osweet Cadbury lonke leyo nto le kaBeacon le mobe ngangisebenza khona ke manje ngakho la ngafunda khona ukukhuluma nje bangithanda ukukhuluma kanje manje kaBeacon awukwazi ukuthula awumothula phela umsebenzi mothula unohlezi ukhuluma noma ushaya ikhwela noma ucule wathula ndekudla usweet ani kwakhe usweet la uza ngaye imfula manje wahlopha wathuleka lapho udla usweet cha
Qala inkondlo kufanele usho uhayi noma inkondlo noma uculeke nje kodwa nokwazi ukuthula manje lento yasuke yahlala kanjalo nomphelo kumina yanginamathela ngoba ngahlala sithi lapho ufunda ukukhuluma nje ufanele ukukhuluma ngoba phela manje iyabona inkampani izobo lenkampani uma abantu bazobe behla uthule umunyungane uthule nje umunyungane yini lento yomunyungane njengoba uthule yini lento yomunyungayo waziwa kahle la kwakhe usweet la wena uyamunyunga uthule khuluma ndoda khuluma ke ndawo ngihamba kuyona khona nomunye umbhemu nawe ethanda uyiculela emsebenzini nje naye wayebamba amatoho lapha khona wayefunda khona le nto kanti uzoyiqhubeza noma esesebenza kaMidas bayantshontsha le msebenzini abantu abamnyama lento yabahlupha lento idemoni lento abantu abamnyama utshontsha emsebenzini efunakala le nto umuntu usebenza kapende elokushini siyazi ukuthi uma ufuna upenda uya lapha kaSikhosana kanjani Sikhosana ngoba phela wena uyitoho la kodwa manje usuyantshontsha futhi emsebenzini lo mbhemu uyatshontsha le emsebenzini mozothenga nje uvela hlabelele mozothenga la ukuthi ucela usizo kaMidas khona into oyifunayo la ahlabelele vela hlabelele beceleni kuwena ngathi uyaklina la avela hlabelele mothi uyalalela iculo lakhe liculo ngathi likhuluma nawe leculo lakhe la amanje uyafika wena la uzothenga lensinjana la lisakuchazela ke indiyo lensimbi umalini mawufuna leyo malini liyachaza indiyo kodwa mothi ulalela leculo elihubo yilombhemu ngale uyalalela uyeza leculo ngathi likhuluma nawe la uyamuza ukuthi leyo nsimbi yabiza mawuyifuna ji hamba ngilinde karachi ungiphathela amakhulu amabili amalandi ongilinde karachi ungalinga uyithenge leyo nsimbi yabiza awu crap kumnandi kwelakithi eSouth Africa ungayithengi leyo nsimbi leyo ndiye leyo kuhlala emqanyeni leyo ndiye leyo kufaka embazweni asihlangane egaraji ezathu ngiphathela amakhulu amabili amalandi leyo nsimbi yabiza uyeza ukuthi hayi leliculo lelingeke futhi likhuluma nami leliculo nawe ubone uzuyishiyeka insimbi leyo uhambe egaraji lapho nangampela afike lo mbhemu umnike u20 akunena ngampela insimbi sengisho nama ngifika endaweni efana njengoMidas anovula amadlebe ungalala ulale engathi nawe umzulu waseGoli uvula amadlebe uvula amehlo uma ungena endaweni mokho umuntu ohlabelela ingoma ulalele ukuthiwa ngoba hlabele ingoma iyokusiza into la kuthiwa i2000 kanti lo mbhemu lo mulalela ingoma yakho ethola 500 eyiza leyo nto anjena ngiyaniqwashisa la nethi uhlopho uyibhinqa uhlopho unodlame uhlopho uhleze phamisa ukuthi kushaya abantu kodwa bonke ngiyanifundisa futhi ngiyanifundisa manje lento enginifundisa ngani uthanda kanjani yanisiza mina ngadalela nje into engilethele emhlabeni kuzosiza nina into engayifikela emhlabeni ukuthi ngizosiza abantu bakababa ngibasize nodadewethu ngibatshela imfihlakalo yokuba umZulu lento yokuba umZulu awuvele ube umZulu nje noma kanjani ube umZulu noma kanjani manje sengiyafika futhi ekhaya manje iphi motivation yakho hlobo leza nkulumo ngaye ninganikeza kakhulu leza nkulumo manje nina futhi nangintshela inkulumo zami ezakhaya bese nayiphikisa futhi shulana akusona inkulumo ezakhaya sekuyinkulumo umpikiswana
futhi kuyinkulumo mpikiswana ke phela mina nani sitikini mase ngiyeka futhi inkulumo zami ezakhaya seniyakhala futhi futhi anizazi ukuthi nifunani thethe niyanizazi ukuthi nifunani nina futhi nifuna nje inhliziyo kaHlobo phela into enifuna phela nento enifuna inhliziyo kaHlobo. Okay, ngizoqala ke futhi ngiqophe lezi inkulumo zami ezakhaya. Angifune ke nase ngifake inkulumo bese niphinde futhi ningiphikise futhi lezi inkulumo zami. That's a big boy. That's a joy. What? That's my big dog. Nayezwa le nto. Ubalo buzuthi ngihlala phi? That's a big boy. That's a boy. Lungile salani. Myeni uthini Mdolomba uthi ufuna nginakhe manje. Nifuna inkulumo yakhaya nifuna khona manje. Angithi nihlekile manje nifunana kanti nifuna ukuhleka nifuna iyalo nifuna inkulumo zakhaya futhi. Hayi. Ngizofaka kusasa kuseni inkulumo yakhaya. Ambani madoda nincinde niphalaze nichathe. Nincinde niphalaze nichathe madoda. Akulungile nincinde niphalaze nichathe madoda. Chathe. Anginohambo la nginohambo luya kude manje. Nginohambo. Ngizothatha nesudu yami lenze ngiyifake sasa. Yeah. Hey, kulungile guys.